Bengicela wonke amadoda akaZulu bahlangane bonke kulesa sikole esiseThekwini ekuthiwa kugcwele iy'ngane zama-foreigner, iy'ngane zey'ngane zabantu bala e-South Africa, especially la e-K_Z_N azinaso isikhala sokungena esikoleni, kugcwele iy'ngane zama-foreigner. Kokunye futhi kuyavela ukuthi kunemali abayikhokhiswayo ama-foreigner ukuthi eh kungene iy'ngane zabo zifunde khona. Nake kufanele bakwazi-ke uma kuwukuthi sebeyikhokhile imali bakwenza bakwenzile bakhipha leyo imali abayikhiphileyo, naku kufanele bakwazi-ke ukuthi loyo oyiloyo principal or loyo okuyena ophethe ekungaba umuntu asebenzisana naye ukuthi iy'ngane zala e-South Africa zingasitholi isikole. Bayasebenzisana ngaleyo ndlela abasebenzisana ngayo ngoba naku befuna imali. Mawalalele lana-ke ama-foreign. Naku-ke engininikeza kona ningama-foreign senikhokhe iy'mali. Izingane zethu zizongena esikoleni. Niyathanda anithandi. Indaba yokuthi nisuke emazweni wenu nize emazweni wethu ngoba nazi ukuthi ninomqondo wokuthi nizogwaza ukuze nithole izinto nihamba nihamba ngokwendlela yobugebengu. Uzocwila-ke ngoba ubuwumuntu wena, ubuwumuntu ohambisana nobugebengu endaweni e-wrong. Okukhombisa kona ukuthi awukwazanga ukuzoyiphatha kahle ezweni labanye abantu. Usuke ezweni lakho weza ezweni labanye abantu uzokwenza i-crime, uzokwenza ubugebengu. Ukuthi nikhokhile nangakhokha, bakhona abakhokhile, bakhona abangakhokhile, angingene ndawo mina. Bengicela amadoda akaZulu alekelele labazali abafuna ukuthi iy'ngane zabo zithole isikhala, izingane zabo ezingekangeni esikoleni. Nikhiphe leza y'ngane ezilapha kulesa sikole engafanele ukuthi ngabe ziyangena khona lezi lezi zethu zingekangenanga ngaphakathi esikoleni. Loya principal akenze sure ukuthi le nyanga le iy'ngane zala e-South Africa sezingenile phakathi esikoleni ngoba siyahamba isikhathi, siyahamba isikhathi. Iy'ngane kufanele zibhalile ama-exam, kufanele zibhalile iy'ngane ama-exam ka-term one. Loyo makavule akhiphe iy'ngane zangaphandle kulesa sikole kungene iy'ngane zase-South Africa laphaya. Ukuthi ama-foreigner asekhokha imali kwakhokha ini asihlangene nalokho ukukhombisa kona ukuthi basuke emazweni wabo beze ngengqondo yokuthi la eSouth Africa ikamazenzele eh kamazenzele masimbo wokunuka. Akekho umuntu ozovuma ukuthi izwe lakhe kube yikamazenzele kube yikamhlambi wokufela amahhashi. Eh bazivezile ukuthi ukusuka emazweni wabo basuka emazweni wabo bevele vele beyizini beyizagila mkhuba beyizaphula mthetho manje babona ukuthi lo kuphula mthetho lobu lobo lobu lobo bu hi base bebona ukuthi ngalendlela bona abayiphethe ngayo ezweni labo abeze nako la. Akusikona-ke kamazenzele la and ngeke sivume futhi izwe lethu liphathwe abantu bokufika. Singeke futhi size sivume futhi ukuthi kuzokwenziwa ubugebengu ezweni lethu. Singeke futhi size sivume ukuzobona umuntu wakwelinye ilizwe azofuna ukuzobhikisha la. Laba abanye basemazwe laba lawa amanye ama-president anabantu abala e-South Africa abazama ukukhuluma nabantu babo babafundise babatshene ukuthi lento abayenzayo i-wrong ngoba ngeke ubone kusuka umuntu wala e-South Africa aye eZimbabwe ayobhikisha eZimbabwe. Ngeke ubone kusuka umuntu wala e-South Africa aye e, aye e-America afike e-America abhikisha abantu laphaya adelele eh adelele istate sakhona adelele whatever ngeke uze uzuyibone leyo nto leyo. So laba beza nengqondo enge engafundisekile e-very poor ehamba phakathi nobu-unhygiene. Ingqondo yabo iyakhombisa nje ukuthi ayikho kwa-hygiene. At the same time njengoba bela e-South Africa abazile kahle bazolokhe besincela nje igazi bangamaqhikizane. Anisizeke boZulu, anisizeke boZulu, niphuthume kulesa sikole. Zonke izinto zihambe ngale ndlela engisho ngayo ukulwela ilungelo labazali. Nani ningobaba niney'ngane, ukuthi wena ingane yakho i-right isesikoleni bese uthi awunandaba, sukuma uhambe uye khona. Mina ngeba ngiyaya khona kodwa manje into eyinkinga kusekutheni iy'ngane uma zibuya esikoleni fanele ngiphinde ngihambe ngiye koyilanda. Number two, angiyazi nale nalesi sikole ukuthi singakephi nendawo kodwa njengoba sengikhulumile nje ngomlomo wami amandla sengiwanikeze nina-ke bobaba bakaZulu madoda kaZulu nilweleni asizameni indlela yokuthi siyabambisana manje umuntu angabukeli umzali womunye umuntu angabukeli omunye umzali ecwila yedwa ngoba nawe ungumzali ngeke uzuze uthande ukuthi okwenzeka komunye umzali kwenzeke kuwena noma kwenzeke enganeni yakho. Aziphume lezangane lapha. Ukuthi bakhokhe imali asinandaba nalokho. Bafike ngomqondo vele ubugebengu. Ungeke futhi uzuze ubone kusuka umuntu wala eyezweni labo eyokubribe ngale eyokugwaza ngale ngemali eyokwenza into engahambisani nomthetho wakhona okukhombisa kona ukuthi basidelelile abasiboni abasazi nanokuthi sisivalo seliphi ibhodo. Bakhombiseni-ke manje ukuthi umuzi nomuzi uyahlonishwa. And if that primary is a public school, because I'm not even sure whether it's a public or is a private, I'm not sure. But if that school is a public school, that principal need to be arrested, because in public school there is no money needed. Ayikho imali ereceivewayo, ayikho imali ekhishwayo ey'koleni zikahulumeni. That principal need to be arrested, kufakwe enye i-principal kwesa sikole. Sikhathele yigilamkhuba. And okunye futhi singeke sivume kubhenefithe qala abantu bangaphandle, abanikazi bey'ndawo, abanikazi belizwe, iy'ngane zabanikazi belizwe zingekabhenefithanga. I won't let that happen, and that is unacceptable in South Africa. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Nangima kusende message ebantwini ebase South Africa nema-foreigner, ukhuluma ngale ndzaba yalapha e-Addington Primary yokuthi lapha kulesiya sikole kugcwele abantu bokuqhamuka, ma-South Africans awasitholi space kulesiya sikole. Uthi high time as South African we stand up and we fight for this country, because oh naku ma-foreigners alithatha live. Athatha tikolo, athatha imisebenzi, athatha kwasani. Sekungazuthi ngithi manje thina bantu boqhamuka la e-South Africa ukuthi asimeni ngokubambisana silwe nema-foreigners la South Africa. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.